Mbukela lapho ngasekhaya yiso leso sibhukabhuka sentokazi usiteteleke intokazi kaNdlovu phansi eMelmodi esigodini sendaba zegudu. Ngikubingelela bukhoma namhlanje kwisiteteleke media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sivakashela uSinethembo ngokwaNgcobo owaziwa kakhulu ngegama likaThalente othe ngicela isiteteleke nami ukuzokhuluma udaba lwami hleze kukhona umuntu wesifazane ongasizakala noma ungaqwashiseka kulona. Ngicela ukuzokhuluma inkinga yami engeke ngabhekana nayo ohambeni lwami lwempilo. Okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale phansi uze ukuthi daba luni lolu dadwethu aza nalo afisa futhi ukuthi alekeleleke kukona. Asambe mbukeli from the start ngoba yonke into kuze kube ngiphila lempilo engiyiphilayo njengamanje kusukela le emuva ngisakhula. Okay. Shothi ukukhula kwami ngingamazi uma but ngiyakhumbula ehambe ekhaya ukuthi wahamba kanjani. Oh yeah. Engamazini kwami ngikhule ngize ngiqala ukungena esikoleni. Uyazi-ke nawe esikoleni ingane ey'noma kade kufika uma kanjalo. Mina ngangihlezi ngiphila impilo ukuthi ngiqamba amanga ukuthi minami wami uma uyasebenza la esebenza khona uyafika ekupheleni kwenyanga. It was ngisilona nje iqiniso. Hleze ngiphila leyo mpilo ngaze ngakhula ngabona ukuthi uma akafiki nomuntu engihleli naye kumakama ugogo wami uyangihlukumeza nje naye. Ugogo wayevele engihlukumeza. Ukuhlukumeza umuntu-ke ngihlukumeza ngezinto ey'ningi, ukukhuluma, indlela omtreat-a ngayo. Mina nje bengikhula ngihlezi ngishawa. Hayi ngikubekezelele lokho. Ngize ngicabanga ngelinye ilanga ukuyibulala, ukuphuza upharafeni ngithi ngifuna ukuyibulala ngoba ngangihlezi ngibuka endaweni eyodwa ngitsho ukuthi uma angaqhamuki. Ngikhule nginako nje lokho ukuthi yonke into efile ekhaya kwahlezi kuthiwa yimina ubulala lezo zinto lezo. Okay. Hayi nani babe khona abanye abantwana sasiwu-2 ikhona enye ingane kamayo edlulamayo yena yayiphathiswa yayiphathwa njengeqanda-ke. Hayi ngikhule ngidlule kuleso simo. Ugogo shuthi ngathini ngizalelwe ekhaya. benihlala kuphi nendawo? Endwedwe. Okay. Ngizalelwe ekhaya. Uma naye wazalelwa ekhaya. Okay. Umama wayebashiya abazali ahambayo abanikeza umama babashiya. Manje kuningi okwenzeka. Esebuya la ebuya khona ubuye uzohlukumeza uma wakhe. Ngoba wayekaze amlolela ucelemba phambi kwendlu yakhe. Athi ufuna ukumgawula ngokufuna imali ezithile. Lokho kukhula kungihlukumeza. Yeah. Until nga-end up sengika grade 7 akasafuna ukuthi ngiqhubeke nesikole. Okay. Yonke into eyayenzeka ngangingexoxa nabangani bami nothisha esikoleni. Okay, sesiqedile ugrade 7 akasafuna ngiqhubeke nesikole. Esikoleni-ke bazama ukungithengela i-uniform ngahamba ngokufunda. Okay. Sengifunda ngahamba ngaya kumngani, kubo kamngani siyokwenza umsebenzi wesikole. Okay. Lapho wayengekho-ke ugogo wayehambe nezambo mangisele ngedwa. Wayehambe nezambo. Uma esebuya ubuye usephuzile wangithuma ukuthi angimthengele ugwayi. Uma ngibuya kumthengela ugwayi uthi kade ngibona ngihamba nabafana. Wayenako-ke nje ukuthi kancane kancane uma kwenzeka into sengilale nabafana ahamba ayongihlola. Uma esengihlolile futhi aphinde abuye azongithuka ngako lokho ngihlola lokho ukuthi kade ngihlolwa. Even though kutholakele ukuthi ngisayigcinile kodwa angihlukumeze nangakho. Ngigcine esengibuya komthengela ugwayi afuna ukungikwazi ukuthi kade ngihamba nomfana mina ngiyaphila. Afuna ukungikwazi ngibaleke. Ngibaleke ngiye kamngani wami yayinethi ngaleyo ngathi kulate nje ntambama. Hambe kamngani wami. Kamngani wami ayikho into ababengayazi ngami ngoba ngixoxela ingane shothi ayifike eqoqela abazali bayo. Yes. Ngifike ngihlale kamngani wami. Ngihlale khona ngicabanga ukuthi laphela isonto afike sefika namaphoyisa ukuthi ngintshontshe imali yakhe. Amaphoyisa ngabaleka-ke. Amaphoyisa agcine ngangitholanga. Udaba lagcina ludluliselwa kuthisha omkhulu la ngifunda khona. Wathi uthisha omkhulu yena uzokwenza sure ukuthi ngiya kuma-social worker njalo. Sathi sesiya kuma-social worker sithi-attend udaba lami nosisho omkhulu. Kwathiwa lelo social worker alisekho. Ayaziwa futhi leyo nto yami yayewa kanjalo. Ngakhula ngumuntu ohamba ephila abangani.
kancane kancane ngikamngani ngihlala kamngani up until ngize ngithole ingane yokuqala. Ukuthola kwami ingane yokuqala ngangicabanga ukuthi ngizoba right ngoba isekhaya akuyeke emuva ekhaya kagogo. Uma ufikile kagogo kufuneke njalo mase ngifikile ngisho kuthiwa ngifike ngithanda. Mase ngifikile ngeke ngize ngilale khona insinda ngilale ekomakhelwane noma ngicina ngilale esihlahleni wangibalekela yena ukuthi ufuna ungibulala and enama actions ukuthi ufuna ungibulala ethi ufuna ngifane naye. Wagingqika nemoto wanenkinga ehle ethi ufuna ngifane naye. Kudlule lapho. After that ayikaze impilo ibe right. Uma wayesevele seshonile. Ayikaze impilo ibe right. Ngane babengane wangayo yonke igane. Ngagcina sengihlala ehlotsheni. Uhlala wami ehlotsheni ngihlale lapha nalapho ngazagcina sengithola la ngatholela umsebenzi like ukuyosebenza emzini yabantu. Manje sebenza emzini yabantu ngahamba ngayo eMtuba. eMtuba ngifike ngimtshele lo mama ngisebenza kuyena ukuthi nginesimo esikanje. Athi ucela ukungithatha ngibe ingane yakhe. Hayi ngikuvumele lokho ngihlale naye ngibe ingane yakhe. Kube khona inkinga eziba khona. Ngangifuna ukuqhubeka nokufunda. Ngibuye ngithi ngiza ngapha eThekwini bese ngingabuyeleke eMtuba. Ungabuyeleke eMtuba ngizama ukufunda lapha eThekwini kube nzima. Nako ke futhi ngiphinde ngithole ingane yesibili. Ubaba wayo waye right. Ngawo ngayikwenza then wayeseyashona. Awuzama ukufunda grade bani ngaleso sikhathi? Ngika grade 11. Okay. Washona kubaba wayo. Esashonile ubaba le ngane encane kwanzima kakhulu ngoba uyena wayekwazi ukusupport. Kwanzima kakhulu. Athi lo mama seMtuba akubuye. Ngibuyele eMtuba. Hayi kube right ngihlele eMtuba kube mnandi. Sihlale naye lo mama wayeganile la ngisebenza khona. Okay. Kube nalesimo leso ukuthi baxabana nomyeni wakhe uzoyahamba uyohlala emqashweni. Mayihamba uyohlala emqashweni uhamba nami nezingane zami. Okay. Mina ngumuntu othandayo umsebenzi noma ngawutholi ngeke ngenze sure ukuthi ngiyaphanda. It's either ngidayisa amagwinya noma kuba khona into engiyenzayo. Yes. Sihlala nalo mama ngangisebenza kwesinye isitolo sePakistan. Ngenza sure ukuthi ingane ngiyisupport. Imali yeqolo ingane ngeke ngayinaki ukuthi ikhona. Ngenza sure ukuthi ingane ngiyisupport. Shuthi angazi ukuthi ngiyathola njengomuntu onjani angive ngisheshe ukuconnecta kumuntu. Yabo nje akushuthi ngathini angikaze ngithole uthando uma ngibona umuntu engijwayele ngifile ngazuthi manje sesabangani ngaleyo ndlela. La hlala khona umali ohlala nezingane. Shuthi kwakhona usisi nje ayemjwayele omunye wayesebenza naye Shoprite kukhona omunye ke ayemjwayele nje wayeka akhulume ngami kuyena sho ukuthi angive ngingane right ngiyayisupport ingane naye ngiyamsiza. Shuthi yana wayebeka into engiyenzayo. Shuthi abese yabuza ke lokuthi kanti wamthathaphi umntwana lo asho ukuthi ngamthola kanje. Yes. Lo sisi lo shuthi kube khona omunye umngani wami owathi ucela ngimzamele kwakuyisikhathi se-lockdown ngimzamele umuntu ongakwazi ukuthi amtholele isitolo esomdayisela osofa owesanda wakhe. Yes. Hayi ngithole yena lo sisi lo wayexoxelwa ngami uzenza kahle. Athi akalethe imali ubhuti wakhe uyimanager kaLuis uzomkhiphela osofa. Ayi lo owazi mina umngane amanikeze mina imali. Kwaku 3,000 ayinikeze mina. Ngimnikeze ke lo bhuti kaLuis. Mase ngimnikezile abesethi sekhona abanye osofa abafanele basheshe baphuma la ide enye imali ngaphezulu kwale ayi-8 aphinda eku-1.5. Ngihambe ngiyomnikeza usisi. Mase fanele iphuma osofa basaphuma then bese ngiyicela back imali. Ngicele back imali ngekathi ngicela imali kuyena lo sisi nami ngiyafuna amatofu. Ngosuka ethe uzomnikeza ngalo kuphoqa ukuthi ngize la eThekwini khona la ngibizwe khona le mtateni kuthiwa ngizosebenza khona kufunekela intombazane cleaner e-office yenza iti ka-BPO.
Yes. Ngeza-ke ngize eThekwini ngizoletha lezo zinto zami. Iy'ngane y'sele or iy'ngane ngay'funela umuntu ozoyigada ngoba umali engangihlala naye wayesebenza eShoprite wabuya late. Okay. Ngayifunela umuntu ozoyigada iy'ngane. After ngiyifunela umuntu ozoyigada ngase ngiyahamba. Ngangazi ukuthi mhlawumbe kuzoba 3 days then bese ngiyabuya ngilungiselela ukuthi ngiyosebenza. Yes. Ngihambe ngiye kwi-interview ngihambise lezi zinto lezi efanele ngiyihambise kuthiwa ngilinde usuku le-induction. Nginqeme kusaye sengibuya ngafonela ngithi ngilinde usuku le-induction. Ngicela ukuthi ngibuye mase ngibonile kwi-induction ukuthi kwenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi kwakuLesithathu. Ngithatha imali enganginayo ngithi abathengele iy'ngane izinto zokudla ekuseni. Ngilale ngoLwesine, ngoLwesihlanu ebusuku ngo-8:30 ngafonela kwathiwa iy'ngane zizothathwa ama-social worker. Eish. Zithathwa ama-social worker ngaloyo nto engilalanga kuphela i-airtime ngizama ukuzwa ukuthi why ingane ithathwa ama-social worker. Iyiphi reason edala ukuthi iy'ngane zami zithathwa ama-social worker. Uma lo akazi naye ukuthi kwenzakalani, uthi akazi ukuthi kwenzakalani naye uyakhala ukuthi iy'ngane kuthiwa zizothathwa ama-social worker kusasa. Mind you imali kade nginayo ngibafakelile ngathi bathenga izinto zasekuseni zey'ngane amapharishi. Yeah. Ayikho imali esenginayo. Ngakusasa Saturday ngiyavuka ngisanganiswe yile nto le. Ngizama indlela yokuthi ngizama ukufona ngifonela lo girl lo ngimshini iy'ngane. Ukuthi ngicela ubalisako ngcono bangakwazi ukungena up until ngize ngifike. Yathi intombazane iyasaba ngoba le ntombazane le engangifuna kuyona imali ithi izoyibopha make wavalela ama-social worker. Afike ngangempela ama-social worker ayithatha ingane. Athi ngifike Monday kaMsani ngizolanda ingane. Ngifike ngibachazela isitori sami ukuthi iy'ngane bengiyishiyile kanje. Athi ngizobuya ngakusasa ngizoyibona iy'ngane. Ngibuye nangakusasa ngifike iy'ngane azikho. Mangitshela ukuthi iy'ngane ngeke ngize ngisayithola until mina ngize ngibe nekhaya elistable ngoba batsheliwe ukuthi mina ngisuka ngapha eNdwedwe ngathathwa umuntu bazi yonke information yami nje. Ngeke ngize ngiyithole iy'ngane up until ngize ngibe nendawo e-right for iy'ngane. Ngabuza ngathi njengoba ngisebenzi ngizoyithola kanjani indawo yokuthi zibuye iy'ngane ngoba ngiyayidinga iy'ngane zami izona zonke enginazo emhlabeni. Bathi angibhalele i-council kwa-Human Settlement ngibabhalele incwadi ngibona bazongifunela indawo yokuthi ngihlale ney'ngane like i-Abdepi House. Ngibhale ngibhale angikaze ngize ngiyithole impendulo. Ngabhala iy'ncwadi mhlawumbe ezo-3 ngiyihambisa angikaze ngiyithole impendulo. Ngiyacabanga ukuthi angizame ukuthi ngizosebenza. Ngizothiwa ngenza ini ngisebenza ini. Angizama ukuthi ngizosebenza ngibone ukuthi ngeke izihlangane le mali ukuze iy'ngane zami yibuye kumina. Ekusebenzeni kwami wabheda nje umsebenzi akukaze ube right. Kuwo lapho silowo nyaka uzathathwa ngoDisemba. Ngonyaka olandelayo angikho right ngiyasangana ekhanda ngathi ngiyasangana ekhanda. Iy'ngane ngizazi ukuthi yilale endlini makubanda ngazi ukuthi kwenzakalani ngazo. Zithathwe zayiswe eNgwelezane. Ngayibona eNgwelezane. Ngathi sengithi ngihlela olunye usuku lokuyibona eNgwelezane kwathiwa seyihambile ziyiswe eNkandla. Abakaze bangitshele mina njengoba wey'ngane. Kwathiwa ngiqeqesha ama-social worker mina ngathi ngizowabulala ngoba ngifuna iy'ngane zami. Zahanjiswa zaya eNkandla. Ekuhambeni kwazo ziya eNkandla kufuneka ngizame indlela yokuthi ngihambe ngiyoyibona and imali ayikho. Kunzima akusebenzeki. Khona lapho la ngangihlala khona ngangihlala kubangani bami. Ekhaleni kubangani bami oyedwa unekhishi uyapheka ngiyamsiza ngoba ngihlala lapho. Ngiyamsiza ukuyo-order udayisa ekhishini yonke leyo nto leyo mawukuthi la ngitofoza khona awukho umsebenzi. Shuthi yabo mawusumjwayela umuntu wazi ukuthi mangiya estation kaMasho most of the time ngihamba ngale moto. Agcine sefana nomngane. Okay. Shuthi umfana wathola i-wrong signal kumina. Shuthi nami ngiyayiblame. Wathola i-wrong signal kumina umfana. Wayesebenzisa ukuthi mhlambe mina ngumuntu
omfunayo kanjalo noma othandana naye mhlawumbe angazi noma uyayitshela ukuthi sengithandana naye yini. Ngahamba ngelinye ilanga ngiyo-order esiteshini kaMashu ngabuya mangibuya uyena umfana olayishayo athatha iy'mpahla zami ngaleyo ukuthi ezwe ukuthi ngifuna ukuhamba yini. Athatha iy'mpahla zami ayifake phambili. Ngithi mina ngifuna ukuhlala phambili, angizwami ukuhlala phambili emotweni. Athatha ifoni konke engingayinaki ngiyitshela ukuthi hayi uyahlala ngoba vele sijwayelene. Hhayi ngigcine-ke isiyaphuma i-text ngene etheksini akafuni ifoni yami ngihleli phambili, akafuni ifoni yami. Uthi ngimphelezela ayofaka upetrol bese kuyima ngibuya ney'mpahla. Ngithi mina ngithunyiwe la ngithunywe khona. Isikhathi siyahamba ziningi izinto efanele ngizenze kusasa ngiyavuka ngetofweni. Angafuni ukungehlisa la sekufanele ngehle khona. Aye khona amaphasenja emotweni angafuni ukungehlisa ngasizwe ukuthi kwehle elinye kumgwaqo ongangokusuka la mhlambe uya kulebangana khona. Kuyibangana. Ngehle ney'mpahla ziyasinda igcine isalile ifoni. Ngimfonele futhi sengisendlini ngibuye ngizotshela lo kade ngithumile ukuthi yazi ungosi usethatha ifoni yami kanje. Athi hayi uzoyibuyisa ngoba umazi ukuthi umuntu ojwayele ukudlala uzoyibuyisa. Nami ngihambe ngesitolo ngiyofona Nkosi ngicela ungibuyise ifoni. Leyo foni ngiyayisebenzisa ngibona ngawo umsebenzi osukhona yini. Ngiyavuka futhi ekuseni athi awunawo nedrama uzoyithola ifoni. Ngibuye ngilinde isikhathi sokuthi uzoyiletha ifoni kuze kuvalwe isitolo. Kuvalwe isitolo angisekho la ngizofona khona. Ngicela ifoni yengane yamakhelwane athi ayiphume elokhuzeni. Ngifone ngayo ifoni. Phuma emgwaqweni ngizothatha ifoni. Ngiphume futhi ngibe emgwaqweni ngiphethe le foni yengane yamakhelwane. Ngivule phambili amfesi lethi ifoni yami athi hayi nawo nedrama usushaye ngathi manje awungazi. Hawayibo nayo ifoni yakho ngene emotweni nayo ifoni yakho. Ngingena emotweni sathi ngithatha ifoni isicabha sathi ngavaliwe. Savalwa ukuthi imoto ingela asuka ngayo yagijima ngayo. Asuka imoto yagijima ngahamba kasi. Afika kasi sesibanga ukuphuma manje emotweni. Angifuni ukuphuma emotweni ngoba angazi ukuthi ngilandeni la isebusuku. Hayi angikhiphe emotweni. Ayipaka imoto lapha la epaka khona kubo. Angikhiphe emotweni ngizama ukubaleka emgwaqeni akekho uphumayo. Angidonsa emgwaqeni sisale emgwaqeni ngize ngigcine sengikhathala angifake endlini. Sengiyezwa nami ukuthi manje khona lento eyenzakalayo and angisafuni ngisho lathi ubedlala angisayithandi indlela adlala ngayo. Angifake endlini. Silwe endlini umfana afuna ukuvula athatha ukhiya uphoze ngale emva kokubed ingiyakhe mawuvalile awuza umsindo. Awuza umsindo ngaphakathi. Ngalwa kwabuhlungu izandla ngakhathala. Ngithi ngiyafona sengiphethe ifoni yengane yabantu ile yami. Ngithi ngiyafona amafoni awathatha waphose ngale emva kombhodi wangishaya umfana wangirayipha. Wangishaya umfana wangirayipha waphakamisa umbhede wakhipha isibhamu esizongidubula. Ekhipha immese engidlokodla ngawo kwi-private party. Kuningi okwenzeka futhi ngase ngiyindikile ngimtshela ukuthi ngicela ngibulale ukuthi enze yonke into engayo. Kuningi okwenzeka ngalo suku. Wavuka ekuseni sekufanele ukuthi ahambe aye lokhuzeni. Wayishayela i-taxi ahamba ayorenka. Angazi noma ayorenka noma ayihambisa i-taxi ngesiteshini. Wavuka ekuseni wathatha ukhiye wahamba nawo wonke amafoni. Wabuya esebuya ngacela ngicela ukuthi ngizophuma kanjani la ngoba fanele ngiphumile la. Ngoba mangithi ngithatha ukhiye wayofaka ephaketheni lele nawo. Mangithi ngithatha ukhiye uyangishaya. Ngizophuma kanjani? Ngivele ngithi ngifuna ukuya e-toilet. Ngiyabona ukuthi i-toilet iphambili. Athi angithandi ngisebenzisa ibhakede. Ngithi mina ngifuna ukuya e-toilet. Shouthi wayesebanjwe ubuthongo ngoba akukaze kulaphe. Awujikijela ukhiye. Sengikwazile mina ukwathatha amafoni. Ngihambe ngiye police station ngihambe ngiyovula icala.
ngiyovula icala, ngilivula icala ngibuye ngizotshela labantu engihlala nabo ukuthi kwenzeka into kanjena ngoba phela vele sengibuya ngakusasa kufanele babe worried ngilalanga endlini sengibuya ngakusasa sengibuya nemoto yabaseshi ngibatshele yonke into okusenzakaleyo. Afike umalume kaNgosi wayengakabosho wasemalonkazi kube ngazuthi abantu abangikholwa mina ukuthi ngithini bangangikholwa ukuthi ngithini ngisho ngibatshela ukuthi kwenzekalani kube ngazuthi ngifile ngazuthi nami sengirongi ngibe rongi. Sizama indlela yokuthi size simbambe nomseshi ngoba babe simabembheka bathola ukuthi akasekho endlini sho sikhona la yena la khona ngesonto elilandelayo simbambe. Mase simbambile umalume wakhe afike ekuseni sambambe ebusuku afike ekuseni umalume wakhe athi uzocela ukuthi ngilivale icala ngoNgosi uney'ngane azodlayo. Ucela kulo sisi lo engimsizana naye ekhishini. Yes. Angicela ukuthi mawukuthi uwena nje kwenzeka kubhuti wakho ubungathini. Futhi babone ukuthi akangiconvince. Athi ngisho ngathiwa ngifuna ini. Ngisho ngathiwa ngifuna malini. Angincenge usisi lo athi ucela ukuthi ngivale icala. Phoqa ukuthi ngihambe la ngihlala khona, la ngihlala nabo ngoba kusho ukuthi mina ngangirongi. Kwaku-right lokho wayekwenza kusho ukuthi kwaku-right. Baze bathi what-if lento yenzeka kumalume wena ubungeke yini uzoyicela intombazane ukuthi ngivale icala. Ngayithola then ngihamba ngayohlala ngedwa. Mase ngihlala ngedwa ngihlezi ngisaba ngeke ngithi ngiyedwa khona umuntu onyazi sisicaba nje. uNgosi uyakwazi udedeliwe nangebheli uyadlula la eduze kwami njalo. Ngisuke-ke kaMashu ngihambe ngiyohlala eMlazi ngiqhubeke-ke nokusebenza. Kungahlaleki-ke eMlazi. Iy'ngane njalo azibhukele. Ngiyazama ukuhlanganisa akuhlangani lutho. Ngiyacabanga nokuthi vele ngcono ngiyibulale ngoba ayikho into engiyenzayo empilweni ehlanganayo. Ngihambe ngiyohlala eMlazi ubhede umsebenzi la ngangidokhoza khona ubhede. Ngihambe ngiyohlala nomngane wami eMayville. Yes. Mase ngiseMayville ngangiphume emsebenzini ngedwa. Okuyimina ngiphuma emsebenzini ngalowo day. Ngirequesta ngaleyo nkathi ngiyatohoza khona nelinye into engilenzayo eceleni ukudayisa ingubo emakhaya. Okay. Athi ngidayisa ingubo senginama-customer amaningi amanye asefaka imali before ngifike nempahla yabo. Yes. Ngirequeste basanda kuyifaka imali ukuze ngiyo-order. Ngirequeste afike udriver angithathe angangise eMayville angise eMlazi. Ngisemlazi kusebusuku ngibuze mina sengiyabona ukuthi no manje asisayike manje eMayville. Sihamba ngakuphi kanti kwenzakalani ukuthi hayi sofika manje uzobona manje la siyakhona. Phinde ngilekise. Ngibona ukuthi no way asifiki sengibone i-imported balloon Umlazi. Ayibo kwenzakalani akhipha umesi uphanda. Egroundini lapha eGrip yaseSingapore. Akhipha umesi athi ngiphuma emotweni. Ngigoloza ukuphuma emotweni. Akhipha isibhamu asikoke ngisizwe ukuthi iphezulu. Angikhombe ekhanda angiqhubele ehlathini. Angiqhubele ehlathini. Athi mayesesehlathini uyafuna ukufa. Ngithi ngicela ukuthi ungangibulali ngisho uzongomane uthathe noma yini oyifunayo. Athathe ifoni. Ngangigqoke i-short kwakuyikhathi zokushisa ngangigqoke i-short ebomvu efika la. Angisazi ukuthi nesikibha esinemikhono emide esipink. Vele angiphethe lutho oluningi ifoni kuphela. Nemali yokugibela. Athathe ifoni. Athi angiyivule ungikhuluma ngesibhamu athi angiyivule ngi-deactivate i-pin ngenza njalo. Asesha abone ukuthi khona imali athathe iy'mali zonke zabantu. Ayithathe imali
enza u-cash send ngiyabona wenza u-cash send ngiyasala imali ikhadi lingenamali. Akuzona ezami lezi mali abantu bangilindile ukuthi ngibanikeze izinto zabo. Umsebenzi ngala uvela usuyacikizela. Emva kwalokho angirephe futhi. Shame, sekuwisithuma Sekuwesibili. Phephisa mama, phephisa. Phephisa sonke sonke. Phephisa. Phephisa, phephisa. Phephisa sisi. Phephisa. Phephisa sangazi ngiyazi ukukhulula. Ngiyazi ubunzima kangakanani. Phephisa sonke sonke. Ngeke futhi ngize ngisho ngithi kuzodlula but engingakusho ukuthi kusengakwazi ukuthi kuphole. Kusengakwazi ukuthi kuphinde kuphileke futhi. Phephisa mama, phephisa. Phephisa Dala, ehlisa umoya. Phephisa sisi. Phephisa, phephisa gogo, phephisa. Kusekhona okuhle uNkulunkulu asakubekele khona. Kusenezinto ezinhle usengakwazi ukuzenza. Noma ngathi uyipast ibuhlungu kangakanani, noma inezibazi ezinzima kangakanani. Sengakwazi ukubhandishela ziphole lezo zibazi, ukwazi ukuphinda uphile futhi. Phephisa gogo, phephisa, phephisa sangazi. Okay, then wangirepha. Wanginikeza u-R20 bese ngigibele ngihambe ngiyeThekwini. Ngizobona eThekwini ukuthi ngihambe emgwaqeni. Ngihambe ngingayo ukuthi ngiyaphi. Ngisuka lapha ngasembozini ngibheka ngasemegasethi. Kuqhamuka abanye aba-3 abantu besilisa. Kusho ukuthi emsebenzini wabo befake nomakalama. Ngiyabasaba nabo, akukhaleki. Emlomeni amathumile, angazi ukuthi ngizowenza njani. Ngiphethe u-R20. Beze kumina. Ilanga ngiqala khona ngakhala ngathi bafethu ngicela uma ukuthi ngizongibulala nani vele ningibulale. Bangasondela kumina bamela le kude. Bathi angisho ukuthi kwenzakalani because ngeke ngize ngihambe emgwaqeni kanje ebusuku kumuntu esifazane. Ngabatshela ukuthi kwenzakaleni, ngabatshela sonke isitori sekwenzakaleni. Luckily kwaqhamuka imoto yamaphoyisa eyothela upetrol kwenye igaraji. Angazi noma eyothela upetrol noma babeyidlulela beyothenga yini. Kodwa babamisa babiza eza amaphoyisa. Basho ukuthi naku sihlangana nosisi la ubika isitori esikanje sicela usinimsize. Angithatha amaphoyisa. Ngayisibhedlela ngathestwa ngavula ikhesi. Anginayo ifoni, anginalutho, ngavula ikhesi ngakusasa. Usakhumbula ne-number plate? Ngangikhumbula i-number plate ngaleyo nkathi. Bathi mabethi bayi-trace athi ngisho kwathiwa i-number plate yemoto ekade yalahleka. Ngabona lapho ukuthi ngefana ngeke ngize ngisho wathiwa ngithole. Ngeke ngize ngizithole nje kwayena lo muntu lo. Yena wayesa i-picture yakhe namanje sakhona emehlweni yami. And futhi uyayisekhona kakhulu ngaleyo nkathi. Kodwa angikaze ngize ngiyithole ngisho i-case number. Ngazama ukwenza i-sim swap ngoba ngenzela ukuthi ngizwe ukuthi i-case iyaba khona yini. Abakaze banginikeze i-case number. Angikaze kwenzeke lutho ngalinda naze agcine sengiyitshela ukuthi no, angikhohlwe. Ngixolele mina, ngiduduze ngayo yonke lento ngikhohlwe ngayo. Ngazama ukukhohlwa ngayo kwanzima. Kunzima ngale ndlela ukuthi ngiyasaba ngisho emsebenzini, ngicabanga labantu abafaka imali zabo ukuthi kaze bathini ngami. Ngathi ngiyabona elinye ilanga ngiyatrenda ku-Facebook. Bakithi. Ayikho into ebengayisho ngami ku-Facebook. Sosake, masake.
Phephisa gogo, phephisa sisi. Sorry mama, sorry. Excuse. Fanele futhi Facebook ayikho into ebengingayisho ngami ngiposte iy'thombe zami ngangay'fihlile ngoba umuntu wabantu ngiyadayisa kufuneka bangibona. Ngathi ngiyabona e-ladies house ngiboniswa intombazane futhi uma nginayo ifoni ngiyatrenda uncane ngakufunda kodwa kwakulimaza kakhulu. Kwangilimaza kakhulu ngathi sengawafundi lawa amanye amakhomenti sengisikhola nje ngangibona ukuthi kuningi okushiwo ngami mangase ngiqhubeke ngizakuyiphosa ngisho wini ngayeka. Angive ngumuntu ostrong yabo into mase ngiyitshelile ukuthi ngiyayeka ngisho wathi ubuhlungu kanjani ngayeka. Ngacabanga ukuthi kumele ngenze njani engaphuma empileni ngathi ngiye emsebenzini bese kuba ney'nsuku lapha la ngangitofoza khona. Ngathi ngiye emsebenzini kwangazo sinabantu engisebenza nabo sebengijikele nje. Ngelinye ilanga ngathi ngiyezwa omunye osesengisebenza naye uthi njengoba utrenda sanibona ukuthi utrenda ku-Facebook since utrenda khona labantu laba ababefaka imali uwadla imali yabo sebekhiphe i-reward ukuthi umuntu ozokuthola bazomnikeza imali and ukhona umuntu esisebenza naye la othe uyakwazi bazofika noma inini. Kodwa futhi ngeke bayikhona la ngitofoza khona vele kwakuyi-just nje imadlana encane ukuthi ngikwazi ukuthenga ama-cosmetics ukuthi ngithole lezo y'nsuku eziwu-3 ngikwazi ukufaka imali ekhaya. La kwahleli khona iy'ngane by that iy'ngane zasey'buyile ama-social worker asey'buyisile. Lathi i-social worker aliyibona into ezoyihlasela iy'ngane zabuya. May'buya iy'ngane sey'buya sengihlala komunye umuzi ngekathi ihamba umama lo ngangihlala naye wangixosha wathi asikho isidingo sokuthi ngihlale naye ingane yesegobele. Benindaba kakhulu ney'ngane wangixosha. Ekuxosheni kwakhe ngangingazi futhi ukuthi ngiyephi wangangenayo futhi nemali. Ekuxosheni kwakhe ngathathwa enye ingane nayo ingane nje nami ukuthi ngikhonze kakhulu iy'ngane nayo ingane nami iyangithatha yathi akuhambe ngiyohlala kubo ngafike ngazuthi isekhaya futhi kakhulu. Zathi ibuye iy'ngane ama-social workers abuyela khona. Manje each and every cent bengithi mangiyithola ngifakele iy'ngane ekhaya mangingenawo ngisho anginawo ngoba umsebenzi ngisenawo. Ayi ngiyeke ukutofoza lapho ngizame indlela ukuthi angivule i-fast food kitchen ngidayise amahhabhula nama-fried ngibone ukuthi kuhlangana kanjani. Kwanzima kwazameka bona kancane just ukuthi ngiphile kodwa kwanzima ngale ndlela vele ney'nkinga zila emahlombe mina ngicabanga iy'kweletu zabantu angikutholi ukuphumula. Kwanzima ngangokuthi nala ngibeke khona iy'ngane sengumuntu omubi yabo khona la kwanzima khona ngokuthi anginayo ngisho imali yokuthi ngithenge ama-cosmetics mina ngihlala nabangani nabo sekungathi bayangihlamuka abangani. Ayi ngaze nga-right. Okay nge-athi ibuye iy'ngane kwakufanele zibhaliswe mina ngiyibhalise kwi-foster parent lo abahleli naye ngoba mina ngifuna amantofu. Ngesimo sokuthi nge-athi ngibanjwe inkunzi i-ID nayo yahamba bengayilungisi ayikho futhi nemali yokulungisa i-ID. Angakasitholi isikhathi sokuthi ngihambe ngiye e-Home Affairs
kusasa ngilungise yonke leyo nto ekufuneka ngekhaya yonke leyo nto idinga imali. Ngilode ngithi uma lo senengane ngizoza ngizoyilungisa leyo nto. Shuthi yena ayilungise nama-social worker bangangitsheli. Mina ngilode ngihlanganisa le mali engiyihlanganisayo ngiyifaya kanti vele bayayihola imali yey'ngane abangitsheli. Ngize ngitholele ithuba ukuthi bayayihola imali yey'ngane. Nazo iy'ngane uma ngifikile ekhaya zibike ukuthi ziyahlukumezeka. Ngibone futhi ukuthi azikho right ngisho emzimbeni. Ekuhlukumezeni kwenu kwazo kuze ngifonele uthisha ukuthi iy'ngane zakho ethi azikho right khona yini kanti ngisho ukuthi ngikhona ngiqondane nothisha o-understand-ayo owumzali naye kushuthi ngoba usemdala. Ubengikhombisa yonke into ngisho iy'ngane yilovile ukuthi yiloviswe yini angitshele kancane kancane. Mina bengihlezi ngikhokha kuthiwa iy'ngane y'bulala amafoni ngiyakhokha, iy'ngane intshontsha isigqoko ngiyakhokha, ingane yenza ukuthi ngiyakhokha. Angikutholi nje mina ukuphumula njalo ngihlezi ngikhokha. Of which angeke ngikwazi ngisho ukubeka imali yokuthenga isite noma ngathiwa eyamalini. Ngihlezi ngikhokha. Iy'ngane ziyahola ngiyifakela imali ye-transport, ngifake imali yokudla, ngikhokhe lezo zinto ekuthiwa ngiyikhokhe. Ngiyatohoza bona lokho kutohoza kokudayisa amakhulu nama-fried. Nakhona kubuye kubhede kufanele nami ngidle kufanele ngirentela ngikhona. Kodwa bengizama ngawo wonke up until ngize ngibone ukuthi iy'ngane angiyilandi. Uthisha wayesengibikele kwaze wafika la ukuthi sekubuhlungu kakhulu manje ingane yami iya esikoleni. Ngangafika ekhaya ngashona. Kade kuphela inyanga kwahola iqolo. Ngafika ngoLwesihlanu kade iqolo liholwa ngayizolo. Sengiyazi ukuthi ziyahola bona bazi ukuthi ngafika ngiyafika akukho lutho. Akukho lutho kubuza isikhathi kwenzakalani. Isho lendala ngithi asambe sokha amanzi edamini emakhaya amanye amanzi sibuye siwakhe edamini like ukuwash. Ngithi asambe sokha amanzi edamini sihambe ngihambe nazo zingitshela endleleni. Wena mama wathenga ama-tracksuit esikole wathenga amasokisi ngangithengela ubusika. Asigqoki kwathiwa sokugqoka ngumnumzane. Yini ndaba? Ayiwathi ugogo sokugqoka ngumnumzane. Hayi ngithule hayi ngiphatha kabi leyo nto. Leza y'ngane leza uma ukuthi let's say sidlula la khona into eyenzeka kuzona zidlula la mase idlula futhi ziyaphinda zingixoxela ukuthi hey yazi umama sake kwakwenze into ethile sidlula la. Sadlula kwenye indawo kuyabanda kuleya ndawo. Uyangitshela lo mdala owami nomdala wathi mama usandi wangidabukisa usho usandi lo mncane. Usandi wangidabukisa ngelinye ilanga ehamba la ethi uyagodola waze wakhala. Yini ndaba egodola ngoba iJesu unalo. Kwathiwa ilokhuzana sasihamba ngeenyawo. Kanjani ngihamba kanjani ngeenyawo mina ngifakile imoto imali yemoto. Wathi ugogo imali yemoto awuyifaka. Amasokisi wathi sigqoka amafishane nawo deswagqoka ozayo kwabuhlungu. Ngabengezela. NgoSeptember ngathi ingane ngicela zingivakashele bangafunda. Kwabuhlungu. Ngibuka le mali ukuthi uma ngithatha ilokhuzana imali ngishona le ekhaya kuzoba yenye imali futhi ngiphinde ngibuye nayo. Bathi bevele bathi faka imali ongcono sithengele iy'ngane. Ayikho futhi into abayithengele iy'ngane. Hayi ngize ngikhethe ukuthi ngingabathathi bazohlala nami. Ekubathatheni kwami bazohlala nami vele nasengihlala khona ngihlala emqashweni zikhona ingubo zokulala kukhona umbhede kukhona lokho engiphila ngakho ngabona ukuthi ngcono ngizophila nabo. Ngabathatha-ke ngoDisemba last year. Sekubathathile lo bebaholela ngasayifaka imali yabo. Uyayihola. Ngicela ukuthi ngicela ngifakele imali. Bagcina bethi iy'ngane y'bulala ifriji angikhokhi. Ngakhokha ngathatha iy'ngane. Nabo ngathi ngithatha iy'ngane ngithi abangigibelisele iy'ngane ngoba imali isincane angisenayo kufanele ngikhokhe ifriji. Uma bengafuni ngaze ngahamba ngayokhokhela kumele nje bengafuni ngaze sengobona ngami sengiyiletha iy'ngane zami. Uma yiletha-ke iy'ngane
Ama-report wayesevele seshilo uma ukuthi iy'ngane uzocela ukuthi zihlale nami ngoba kulo nyaka uzobe ebhizi. Ama-reports abawafakile. Ama-social worker ayithengele iy'cathulo, amathafisi ngoDisemba neyunifomu yaleyo abebefunda khona. Nangapha la bezofunda ngakhona iyunifomu iyafana. Ngithi okay ngoba ngikhokhela indaba yefriji kuzoba uDisemba bengispoile iy'ngane kade zagcina ukuba nami befanele ngenze sure ukuthi zinahappy. Iyunifomu leyo isizongisiza ukuzomele ngiyilane. Ngikhulume kahle nje futhi noma ifonela kube ukuthi uwumuntu right. Kuze kushaye isikhathi elodesi ayikhona uzuza ngapha eThekwini uzokuphathela. Kuze kushaye isikhathi sokuthi kuvulwe iy'kole ukuthi abafuna ungiphathele. Lapho imali anginayo. Ayikho nje into ethi imali. Kuphoqa ukuthi ngihambe ziyavula iy'kole. Kuphoqa ukuthi ngihambe ngiyolanda ama-report. Ama-remove uthisha wayezongikhokhozela wayezongiprintela wona wayezonginikeza wona efonini ngwa-print. Abakazi nje baze bangisize ngalutho babelode bethi abazazi izinto bazophoqa ukuthi kuye mina. Uma ngifika izinto lezi zathengwa ama-social workers ey'ngane azikho zonke bakhona iy'cathulo zoyedwa iy'cathulo. Azikho zonke. Kwabuhlungu nalokho. Ngazama ukuthi iy'ngane zihambe esikoleni. Even now ayinayo iyunifomu ephelele ngoba akaze kuphinde kulunge. And kubuhlungu ngale ndlela. Okay, ngazama-ke ukuthi ngoba bengiyicela kumaye imali ukuthi ngicela ungifakele noma imali yoyedwa-ke. Just ukuthi ngizama ukuthenga iy'cathulo, ngithenge obhakha. Ney'ngane ayinazo izinto zokugqoka i-right ziyagodola. Engangikhuluma naye ku-Facebook asanda wathi uma wakho ney'kweletu. Okay, kulungile. Ngazama-ke ukuhamba ngiyoyivala imali. Ngenza i-temporary ID ngahamba ngayovala imali. Ivaleka kodwa? Iyavaleka. Kwase kuthiwa angibuye ngizoyivalisa-ke mina ngo-April. Ngibuye nencwadi yaka-Labour ngoba kukhomba ukuthi la ngangisebenza khona ngangi-UIF. Ngihambe ngika-Labour. Uma ngifika ka-Labour bathi ngeke bakwazi ungisayinela ifomu kufanele ngihambe ngiya la ngangisebenza khona. I-agent la ngangisebenza khona ise-Durban North ama-office. Use-Durban North. Ayisekho imali yokuthi ngiye e-Durban North. Bengithi zonke izinto izokwazi ukushesha. Ngikwazi ukuthi ngibhalise iy'ngane, zikwazi iy'ngane ukuthi yikhokhe esikoleni, zithole iy'unifomu, zibe right njengezinye iy'ngane. Sekunzima-ke manje. Uyabona njengoba ngixoxela ama-highlights. Yabo uma ngase kuthiwe mhlambe ngiba nawe, mhlambe ngibe comfortable ngale ndlela yokuthi ungaze ukhale kwawena. Kuningi. Njengoba ngixoxela ama-highlights. Ama-highlights wonke ngake ngixoxela wona. Kuningi and angifuni ukuqamba amanga sengikhathele. Sekuphele wona amanga. Aphelile amandla ngingedwa. Ngizwakala. Zingaki zineminyaka emingaki ingane zombili, intombazane, umfana? Amantombazane awu-2, endala ina-13, encane ina-8. Ina-8. Ifuna ukuba 7 le enye ifuna ukuba 10. Okay, ngizwakala. Ngiya-understand dadewethu, ngiyazi futhi ukuthi kunzima, ngiyazi futhi akukho lula. Kukhona konke osudlule kukhona. Mayelana necala lelo owulivulelelo owayela kwaMashu lagcina liphelele kanjani nje moyeni? Icala lelo wakaMashu ngali-athenda ummeli wami ugcina nje ukukhuluma naye. Ummeli wami wagcina ethi kusengenzeka aluwine umsolo wecala, kusengenzeka angaluwini. Ngambuza mina ukuthi kuzoba kanjani, kuza kanjani ukuthi kube 50-50, wayethi 50-50, kuza kanjani ukuthi icala libe 50-50, i-rape kit ikhona, ama-DNA ekhona, ngaze ngaletha nekhondomu ayisebenzisa. Yonke into ikhona, kuza kanjani ukuthi kuzoba 50-50. Wathi kusho kufuneka iwe e-lab kuyobhekwa ama-DNA test, then bese beyangifonela-ke. Abakazi baze bangifonele up until ngize
ngilahlekelwa ifoni. Ngazama ukuyihlanganisa indaba yokuthi ngitholakala emoyeni. Ngase ngitholakala wangifonela usayitsheni wathi ungifonele kwakuJulayi. Ngithatha ukuthi ngokunyaka wangifonela wathi icala mawukuthi ngisafuna ukuthi liqhubeke angofiki uzongisendela. Wathi uzongisendela la ezothathelwa khona icala because umsolwa wabulala umalume wakhe lo wayemkhulumela manje uyena wambulala useboshiwe. Manje uma eseboshwa sekuyavela ukuthi khona icala abanye amacala. Emva kwaloko kuphindane kwakhona into eyikholi mhlawumbe eqhamuke angazi noma inetwork yami noma kwenza ukuthi bengibuye ngatholakali kodwa basanda kusenda i-case number bathi icala seliphethwe omunye umseshi. Ngayitshela ukuthi mhlawumbe bazosenda ukuthi liyothethwa nini enkantolo mhlawumbe sa-on hayi bangasenda bagcina basenda i-case number kwaphila kanjalo. Ngiyezwakala. Ugogo lo wakuyo wayekade uhlala naye wayengakuphathi kahle sakhona emhlabeni usakhona. Lo ngicabanga ngisho athiwa nzima kanjani. Kusabuyeleke emuva. Mina kade ngifuna ukubuyela emuva kade dala ngangifuna ukubuyela emuva kodwa whenever ngisekhaya kufuneka ngiyolala kaMandlovu noma ngiyolala komakhelwane noma ngiyaqasha njalo. Ngagcina sengidele ukuthi ngisabuyeleke emuva noma ngivele ngikhiphe empilweni yami ngoba nengane le engilamayo kangaka. Hayi angiyazi ukuthi angiyazi ukuthi ngayibona la ngako-field esebenzisana ngayibona after 5 years sagcinana ngayibona ngathi ngicela ngiphe inamba ngiphe inamba engasebenzi. Ngathi uma ngifonela leyo namba ayisebenzi nganginika ukuthi hayi kusho ukuthi mina emhlabeni angimiyeke umuntu ongafuni ukuba sempilweni yami ngayeka kanjalo. Okay, ngiyezwakala. Umuntu ongathi ufisa ukukulekelela njengamanje ngathi ufisa ukulekelela kuphi? Mina ngikajabula mase ngithola i-shelter okunye nokunye ngikwazi ukuzenzela. I-shelter yey'ngane ukuze iy'ngane ziyakhula iy'ngane zamantombazane. Ileyo nto engisabisa kakhulu ukuthi mhlambe lento eyenzeke kumina uwumkhokha ngibuye ngibike lokho kusengenzeka mhlambe nasiphindaphinde kaningi. So ngihleze ngifisa ukuthi hayi ukuthi angi-aplayi ngiyazama ukuthola imisebenzi kuyibona ukuthi akuhlangani. Ayisowisho ukuthi ngibe namandla okuthi ngithole i-shelter yami. Since ngingenawo amandla if kuwukuthi mhlambe ngiyalithola usizo the only thing mina engiyifunayo ukuthi zibe ne-shelter iy'ngane. Okunye nokunye ngingabona ukuthi ngihlanganisa kanjani ngoba ngiyakwazi ukuphanda esitolo silale zihile. Uma ukuthi kuyabheda kusuke kubheda ngesimo sokuthi vele isitolo sodwa esisebenzayo kodwa uma ukuthi i-shelter ikhona ngiyazi ukuthi ngeke ngize ngirente imali yerent ingakuthenga ukudla. Ileyo nto nje engiyidingayo empilweni. Okay, ngikuzwakele. Engicabanga ukuthi nathi njengestate committee sesilizwile udaba lwakho sizobona indlela yokuthi sizokwenza kanjani ekutheni sibavakashele abantwana sibabone nalokho okuncane esingabaphathela khona. In terms of i-counselling awuyidingi? Ngiyayidinga i-counselling. Kade ngangiyifuna i-counselling khona omunye umngani wami ngangifunda naye ku-grade 11. Yena-ke bengikhuluma naye yonke into bengikwazi ngisho ukukhala kuyena wazama ungitholela i-counselling. Kwasho ukuthi kufuneka imali la engitholele khona ngangakwazi uku-afford imali abuyifuna ngagcina ngoba kuyavuka yabo kuye kuvuke konke kodwa manje indlela esekuvuka ngayo njengoba bengiye ngasho ukuthi mina ngithanda iy'ngane ngithandwa iy'ngane kakhulu khona nala ngihlala khona nje khona iy'ngane ey'funda u-grade 10 iy'ngane ey'kangako zihlezi zi-around mina. Yabo ngithi masixoxa ngelinye ilanga uthola ukuthi ngixoxa deeply ngale ndlela yokuthi mina ngikhule kanjani yabo shuthi ileyo nto leyo egcina isingikhansela because
komunye ngisaqala ukwazi ukukhuluma nje nge-past yami bengikhuluma ngikhale serious kodwa ngibe ngikhuluma. Manje sekukhulumeka ngingakhaleki because nakwicala lokuqala kwaziwa ngibuza ulokhuzana umseshi njalo umeli wami ukuthi yini ayidala ukuthi ngingakhali nge-athi ngivula i-statement. Ngamtshela ngathi ukulokhuza abantu indlela zoku-addressa izinto zabantu zihlukene. Mina I really like ukuthi ungizwe mangikhuluma nawe ngoba mangizoloda imikhala uzongangizwe ngikhuluma into ya so kushuthi ngase ngikhalile ngoba ngakhala nge-access bank statement kwakufanele ukuthi ngisho yonke into then bese ngiyakhala after. Nokuzwa kabi kwezobudlelwane kusavuma ukuya khona noma mhlawumbe sekunale yafiye yokuthi sengihlukumezeke kaningi noma sebengihlukumeze kaningi abantu besilisa mhlawumbe sengiyangisaba umuntu ukuthi ngingaphinde ngibe naye ubudlelwane. Angazi. Kulungile. Siyekele. Sizozama ukuhlelela indlela indawo ye-counseling ukuze uzokwazi ukuthola ukululekeka, ukwazi ukuphola nokwazi ukuhamba nendlela le okuyona. Then okunye sizobona sisazonxusa nabantu abasibukela ukuthi kube khona la basilekelela khona. Ngiyazi isandla sami kubuhlungu and ngiyazi ukuthi akulula ukukhuluma ngobuhlungu okudlule kubona. Kakhulukazi ngoba uzela amantombazane amsure ngaso sonke isikhathi uma wabuka uyayibona lento ukuthi uNkulunkulu wami lobuhlungu bungehlela ngifisa ibuwele kulezi izingane zami. I understand the pain okuyona and I still believe ukuthi uNkulunkulu sengenza okusha. Kusekhona into entsha angayidala ngawe. Whatever leyo dlule kuzo lezi eziningi osuzibalile kusengashintsha kusenembewu engaqhuma enhle kuwena ezobonakala futhi ukuthi emhlabeni khona futhi iyaphila. Inkinga ezifana nalezi ziyenzeka and azijwayeleki kakhulukazi futhi kithi abantu besifazane zibuhlungu noma kethiwa sezenzekile uma singasabutholi ubulungiswa kuzona ziba nzima kakhulu. Ngiya understand mamazi kodwa ke nje sithe nje masitetele egumede njengoba seki-invite la sizozwa udaba lwakho asiyizwe inkinga yakho bese sibone ukuthi singabambisana kanjani nawe ukuze sikwazi ukuya phambili. Engicabanga ukuthi ke sizowashiya nama-details abantu abazokwazi ukuthi besilekelele khona ekusukeni ekuqaleni nasey'nganeni nakukho konke nje okwenzakalayo nasekutheni ugcina ukwazile nokubhalisa imali yazo iy'ngane okuyiyezo ugcina iyilekelelile sizokulekelela futhi nakulokho. Ngajabula kakhulu ngoba yabo mina ngisenendaba nami mina nginendaba nalezi ey'ngane manje. Okunye mina sengiphilile sengimdala ngibona sengimdala ey'ntweni esengidlule kuzona. Ngifuna ukuthi kuprotect-eke bona bangakuyole kulesi simo engivele kusona. Yilowo nje engicelayo kuphela. Mangamayi ngingabuza uneminyaka emingaphi? 32. Kulungile isimo sami siyabonga kakhulu. Sizozama indlela ukuthi sikulungise. Ngibukela lapho ngasekhaya angikho right. Angeke ngize ngifake futhi ngithi ngiright ngingekho right. Olwanamhlanje udaba ngingasho ngithi lungaphezulu kwamandla. Kuzwisa ubuhlungu kakhulu ukubona umuntu wesifazane odlule esimeni esisodwa silokhu simphindelela kuze kuba kaningi. Umuthi uyabheka iminyaka isemincane kakhulu. Okukhulu kakhulu sekukhalela ukuthi abantwana bakho okungcona babe ne-shelter right noma babe nekhaya elifudumele ukuze akwazi ukubavikela khona. Nanoma ngathiwa sekwenzekene empilweni yakhe uthi yebo sekwenzekile akukho futhi okusha engisengakwenza bakwenzile ebebefisa ukukwenza kodwa namhlanje ngikhona ngisaphila ngisamile ngisalwela abantwana bami. Uthi unabantwana ababili udadewethu amantombazane amabili okuyiwo nje alwela ukuthi awabe nekusasa elingcono
ukudlula lempilo yena aseke wabhekana nayo. Mbuke lapho ngasekhaya sizonxusa, siyakhala, siyamemeza kini nonke sithi inkinga yomunye iyinkinga yethu sonke. Ngithe mangilizwa lolu daba ngabuka ukuthi angikwazi ukuliziba uma ngizwa umuntu wesifazane ebhodla ubuhlungu obungaka ethi sengizamile ukukhuluma Siteteleka kodwa izwi lami alizwakali. Maybe namhlanje mangingazokhuluma bakhona bangasizakala nabangaqwashiseka ukuthi kusengenzeka kuwe lokho kwenzeke kumina futhi kusengenzeka kuphinde kuphindelela enda kumnandi neze. Okuwesikakhulu wa request imoto enethemba lokuthi izomusa endlini ngoba kuyiyona ndlela esiyibona ilula leyo ukuthi uma requestile usheshe kube zinyawo ezilula ukwazi ukufika endlini, kanti akazi ukuthi wayeseyofaka impilo yakhe esilwaneni okuyise sathatha iadvantage kuye sagcina sesimenza ngalithi noma simenza lento owake wayenziwa phambilini ukuthi simdlwengule. Kubuhlungu kakhulu udaba likadadewethu namhlanje luzwisa ubuhlungu kakhulu. Bengicela babukeli beSiteteleka Media nisisize futhi nakulolu daba ukuthi sihambe ndawonye sizame ukumlekelela udadewethu. Ngabe lapho ngasekhaya unengane elingana nengane yakhe, unezimpahla ezikhona obonayo ukuthi wakho umntwana akasayidingi noma obonayo ukuthi cha khona engamhlephulela khona, siyakunxusa siyakucela ukuthi nangu umntwana omunye hlephulela yena, siza yena ukuze akwazi ukuthi ekugcineni asizakale nabakho abantwana begcine bekwazile ukuthi befudumane njengabo bonke abantwana. Simzwile ekhala nanokuthi iuniform abanayo, uniform ephelele, kukho konke lokho kuyizidingo zeingane. Ikhona kakhulu engithi nje bengifisa ukuthi sibambisane kukhona ukuze sikwazi ukusiza le yamphefumulo emibili. Nanoma ngathiwa ke na uyambona ukuthi cha udadewethu usize wami, ngiyabona kodwa wardrobe sekugcwele, sengicela ukuthi ke Siteteleka ngicela ukumnikeza nakho okungase kumenele agqoke naye njengoba sekuzoba namakhaza nje afudumale, ngoba nami ngiwuSiteteleka ukube nje ube ngangami bengizokwenza njengoba kunjalo ukuthi ngimlekelele ngithi dadewethu angagqoki ngedwa ungagqokile. Ngiyacela usizo nanoma ngabe yiluphi eningavela nalo ngizozikhalela ngizoyinxusela. Nawe mbuke lapho ngasekhaya unenkinga shayele kule number ela ngezansi uvele ufone ubike udaba lwakho sibone ukuthi wena ungasizakala kanjani. Uma ukuthi uyaqala ungena ku YouTube channel yethu sicela uvele nje ucofoze usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi ube ngowokuqala ukuthola lezi indaba esuke sizethula siyiSiteteleka Media. Mina Siteteleka intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo ngithi umnandi sawubona, ubuhlungu sala kahle. Lusithobile udaba lwanamhlanje, lusizwisa ubuhlungu obukhulu, kodwa ke nginethemba lokuthi sizobambana singabandawonye siye phambili. Asibonaneni ngokuzayo.